Niyayithula. Ngiyabingelela umphathi wohlelo obuya be-Deputy Mayor eBaqulusini, ubuya beyilunga lomhlahlandlela eqenjini le-IFP kuzwelonke, umfowethu Siyaya, umfundisi osivulele ngomkhuleko, uDokotela uZetho Mbatha, Mhlonishwa uMeya Shamase, uMeya waseBaqulusini, ubuya beyilunga le-district eqenjini le-IFP. Mhlonishwa uSomlomo mama ukaButhelezi Memela osomlomo emkhandlwini waseZululand. Mhlonishwa uSomlomo womkhandlu waseBaqulusini udadewethu NP Ndlela obuya beliphini likaNobhala kwisifundazwe saKwaZulu Natal eqenjini le-IFP. Ngiyabingelela induneni zonke ezethuliwe ezakwaZondo, ezasemathongeni, ezakwaButhelezi nezinye ke mhlawumbe iqhamuka kwezinye indawo zamakhosi, ngoba induna zamakhosi thina uhulumeni oholwa i-IFP siyibeke eqhulwini ukuze i-IFP ingavumi ukuyokhethweni ngo-1994, ingoba isakhiwo sezwe sesikhashana sasingasho lutho ngobuholi bomdabu. Yayisithi i-IFP okungcone ngamaningayo ukhethweni ngoba kuzosho ukuthi idayise amakhosi uma kade zabalaza, uma inkomo isibulewe sekusikuyithebe bese singabali isithebe sobukhosi. Kwase kuthi ke ngalokho ngoba kwakubonakala ukuthi kuzochitheka igazi, abaholi ke benhlangano yezizwe ngaleso sikhathi kwakuthiwa yi-OAU yayisibona ukuthi kuzochitheka igazi eNingizimu Afrika, yayisithumela abalamli bamazwe. Labo balamli babeholwa uProfessor Washington Okumo owayisuka eKenya ezohlanganisa onke amaqembu ezepolitiki ukuba ukuze i-IFP iye okhethweni akube khona okushiwoyo kwi-constitution ubuholi bomdabu. Utheke mayisefakiwe ku-section 12 kwase kuthiwa imininingwane ka-section 12 izolandela, kodwa i-IFP ke yayisiyavuma ukungenela ukhetho ngomhla ka-19 April 1994 kwaku-3:30 ntambama ngaleso sikhathi. Manje ke thina noma ngathiwa induna ididekile siyithandela kwabona lokudideka, ngokudidekela endaweni esayilwela thina njenge-IFP. Siyayihlonipha induna nobukhosi, nakuba kuthe emveni kuka-1994 sekwakhiwa kahle ngoba singene ku-1994 nge-interim constitution, kodwa kuthe sekwakhiwa i-constitution yayisiyabaleka i-ANC ekuthenini u-section 12 awuvunuliswe ngoba unqunu awucacisi ukuthi ubukhosi ney'nhlaka zabo ubukhosi zizobamba liphi iqhaza kuhulumeni omusha. Yikho umntwana ethe sezohamba wayesethi uzohamba kabi ngoba kukhona
ongafezekisiwe wayikhaliswa yilokho ukuthi umthetho sisekelo kwakuvunyelwane ngakho akulungisiwe kodwa okunye umntwana ayikhala ngakho ukuthi iANC yamqambela amanga yathi ube ngumdayisi izandla zakhe zigcwele igazi ethi ke naku Truth Commission akukho kwake kwamthinta kodwa le ndoda yayibizwa ngumzala Nxumalo njengoba iANC lesifunda saseZululand isibiza ngumzala Nxumalo thina njenge-IFP siyakwenyanya lokho ngoba lesi sifunda sibizwa ngendoda eyabaleka yayohlala eMelika yayisibhala incwadi thuka umntwana ithi izandla zakhe igcwele igazi kodwa uhlala eMelika ekhala umntwana ngokuthi akaze kulungiswe lokho ngoba yehluleke iANC ukusho ukuthi iliphi leli igazi alichitha bengibingelela induna ngoba induna yize ibalulekile ekuphathweni kwezwe ngiyabingelela ke emakhansela ahloniphekile bese benethulile kodwa ngiyamxolela nje ngizomethula ngoba akakakholwa namanje akakakholwa woza lapha shenge ngizokuthu Shashali uphume boxing khansela ukuthelezi waba Ward 12 siyabonga shela usafike ekhanseleni akakayazi lento ye-time sizomfundisa indaba yesikhathi kodwa ke ngimethula ngoba kade kunomdumo kule viki ephelile bekhuluma bonke abantu besha bakuthandayo nathula nje nababuka abanye bezethwesa idlobolo abanye bezibelethisa amambatha abanye beyivunulisa ngeyinene nathula nje nababuka abanye bekhomba phezulu abanye bekhomba phansi nathula nje nababuka thema sekuthiwa kuyovotwa anangakwenza ukuningi nabulala imfene ngiyabingelela kuma HOD athuliwe la uMamntombela umfowethu Soko umfowethu Jele nabo bonke abasebenzi baseZululand esamba nabo uMunicipal Manager waseBaqulusini ngiyamxolisela acting MM waseZululand uyeza uzosijoyina ama stakeholders onke akhona ngibingelela obaba omama abafowethu nodadewethu sanibonani sihlangene la namhlanje
ngenxa yokuthi nina navota. Uma ke nivota kwase kwakhe uhulumeni, kwakheka uhulumeni wasekhaya nohulumeni wesifunda. Uma uhulumeni usuwakhekile ngenxa yokuthi Mhlonishwa uShelembe iIFP eyathola u50% la eZululand. Ayahamthola u50+1. Ngesikhathi ke sesakha uhulumeni waseZululand wesifunda, saseke sesiphathisana neqembu leDA. Sihlangeneke la namhlanje ngenxa yokuthi iZululand yakhiwe ngomasipala abahlanu, okuwumasipala waseBaqulusini, umasipala waseDumbe, umasipala wasoPhongolo, umasipala wakwaNongoma nomasipala waSondini. Labo masipala bobahlanu bakha isifunda iZululand. Sizeke lapha kini ukuba sizobika ngoba umthetho uthi asibike ukuthi imali zenu zenzeni la eZululand. Sizobika ukuthi imali zenu zenzeni. Kodwa ngiyafisa ukubika phakathi ukuthi thina njengomkhandlu waseZululand, zinduna zenkosi, owethu umsebenzi mbili. Owethu umsebenzi ukuba sinikeze amanzi ahlanzekileyo, sibuye silekelele ekuthuthweni kwendle. Kodwa ke ngenxa yokuthi umsebenzi wokunikeza amanzi ahlanzekile nokuthuthwa kwendle kungumsebenzi onzima kakhulu, awukwazi ukungajuluki. Siyayeke bese sikhipha isayidubuke ekhikhini ke sizisuleke ithuthuku. Kodwa sisuke sesisula nje ithuthuku. Sihlangeneke la ukuba sizobika ukuthi iZululand yini into esiyenzile. iZululand ike yaba nenkinga ngoba iZululand yethula ama-toilet kwatholakala ukuthi iZululand yethula ama-toilet nje ngenxa ke yomthetho ochaza ukuthi abantu banikwa kanjani umsebenzi. Kwase kuba khona inkampani esamkhandlu waseZululand enkantolo ngoba yayikholelwa ekuthenini yiyo kufuza ngabe ixoshele umsebenzi. Umkhandlu waseZululand wadudulana nale nkampani enkantolo iminyaka. Kusiphoqileke ngoba into lokhu yenzeke ngo-2022. Nizokhumbula abanye bethu makhansela umeya kuseUshenge wethula ama-toilet. Sasi kwahlahla indlela. Wethula ama-toilet ayizokwakhiwa kwa-Ward 4, kwa-Ward 17, kwa-Ward 12 nakwa-Ward 13. Kodwa lawo ma-toilet agcine engakhekanga ngenxa leso sizathu. Sihambeke inkantolo kwaze kwafika la okufanele khona sixoxisane nalabo esasimangalelene nabo ngoba imali yayingasekho. Imali kahulumeni njalo makuphela unyaka nayo iyaphela. Uma uhlulekile ukuyisebenzisa iyathathwa leyo mali. Sagcina ke leyo mali ingasekho. Kodwa thema sesixoxisene
ngoba bebesehlule enkantolo base besifuna igidigidi zemali igidigidi ezayibala ukuthi bebekhokhela inkantolo base bebuyeke besifuna negidigidi zokuthi sibachithele isikhathi bagcine befuna imali engama 70 million nenkantolo yavuma ukuthi asibanike leyo mali kodwa sanenkinga yokuthi asinayo sasesihlala phansi ke nabo sesixoxisana ukuthi sizokwenza kanjani ukuthi sibakhokhele senza lokho kuthiwa i-payment plan agreement savumelana ke njengamanje siyabakhokhela nje ke njalo emva kwenyanga ezintathu kodwa ke savumelana ukuthi asiqhubeke manje nokufaka ama-toilet savumelana namakhansela aseZululand ukuthi asingaqali umsebenzi omusha asiqhubeke kulaya ama-toilet ayilokhu ethulwe ngo-2022 yini sisho njalo ingoba isikhumulo se-IFP sithi sethembe sisebenzela wena sithembakele-ke kulokho esasikushilo noma sibe ney'ngqinamba kodwa sithembakele kulokho yikho nje-ke namhlanje sizokwethula umsebenzi wokwakhiwa kwezindlu zangasese nesixolisayo kodwa imvula mphakathi ishinala siyalixova lona udaka siyaphephisela ngoba imoto esihamba ngazo ziyalwesaba udaka lamakhumbi la khona alwesaba kabi udaka kodwa siyabonga ukuthi agcine efikile lezi zethembiso ekade sazenza ngo-2022 kodwa nina nikaze nililahle ithemba ngoba niyazi ukuthi nethenjiswa abantu abathembakeleyo nibambelele ethembeni elijulileyo ngisho abanye sebefisa sengathi ningalilahle ithemba kodwa nina nililahlanga ngisho sebethi phosana ithawula nina niliphosana kuphela benibonisa ukomelela nokungazanyazanyiswa ethembeni esaniphathisa lona alukho usuku olungafiki yikho namhlanje sila eZwati kwa Ward 4 eMpangisweni sizofezekisa izethembiso njengohulumeni kimina kuze kube ngaphezulu kwalokho kwazise phela iwodi engakhethwa kulo leli nanokuba khona nje ngiyaqala ukufika la njengomeya ngivamisa ukuba khona njengomfana wenu cha namhlanje ngisini umfana wenu ngumeya kodwa ngizophendula kini ngomsebenzi enasiphathisa wona ngizophendula kini ngomsebenzi esakhethelwa wona njengamakhansela ngakho-ke ngiyathobeka kakhulu ukuzala njengohulumeni uzokwethula nokulethwa kwezindlu zangasese njengoba induna ikuvezile ekuqaleni induna uZondo
Izindlu zangasese ziyingxenye yengqalasizinda emphakathini futhi ziphinde zibe ngaphansi kwemigomo yethu esinikezwe ukuba siyifezekise. Phecelezi, it's our core mandate as the Zululand District Municipality. Alikho itiye emphakathi ngokukhethwa ukuba size kuleli ward ngoba abanye bazothi umele uzama bakuyiward lakhe. Cha, size njengeZululand. Kodwa futhi size la ngoba nani ninesabelo kulomsebenzi esizowethula namhlanje. Noma ke bekungathiwa ke likhona ke itiye kulabo abathanda ukusho bese ngingacela nje ke besale sebeliphuza. Ngakho ke kuyintokozo kimi uzokwethula lolu hlelo kwazise njoba ngike ngasho ukuthi luke lwakhulumeka kakhulu esikhathini esedlule. Namhlanje na ke induna zenkosi nomphakathi makhansela abaholi sizokwethula usonkontileka okuyena ozosenzela lo msebenzi. Sizokwethula uThandamandla Trading CC. Ela sukumeke mgibele lapha phezulu. Bese kuthi construction manager uzoba unokuthula kutshwa. Bese kuthi i-consultant yalomsebenzi kuzoba uThembelisha Mlotshwa uqhamuka ku-BTMN. Naba-ke mphakathi esizobethula ngenxa yokuthi kufanele sibike njalo ngoMarch kuya ku-April ngoba sisuke sibika ukuthi unyaka usuzophela. Sesizoqala unyaka omusha ngoJulayi. Kodwa siqala amalungiselelo okubika nokusho ukuthi ngomhla ka-30 May kuzohlala umkhandlu wamakhansela uphasisa uhlahlomali yini elindeleke ukuba yenzeke ngoJulayi. Kubalulekile mphakathi ukuba nikuqonde lokho ukuthi umthetho uthi asizobika noma bebuza emgwaqeni nisho ukuthi bafika bazobika. Amen. Ngakho kasizile la kwa Ward 4 kodwa size ngaphansi komkhandlu wabaqulusi. Babukeni kahleke kodwa bathubathubile udadewethu Njongco. Laba abanye bafana nami nje ngathi ningabakhanyisa kwazi ukubona. Ngicela ke ngihlale phansi ke bafundi. Lomsebenzi esizowethula namhlanje umsebenzi ka R29,845,378.56.
umsebenzi ozokwakhiwa emawodini amahlanu la eBaqulusini. La kwa ward 4 kuzofakwa ama-toilet awu-294. Bese kuthi kwa ward 12 kuzofakwa ama-toilet awu-220. Bese kuthi kwa ward 17 sizofaka ama-toilet awu-127. Bese kuthi kwa ward 15 sizofaka ama-toilet awu-87. Bese kuthi kwa ward 13 sizofaka ama-toilet awu-58. Lama-toilet ke azoqala ukwakhiwa kusukela kusasa. Bengishilo-ke ukuthi ngenxa yemali esadliwa zinkantolo sagcina siba nemali encane. Kunamawodi amabili asele ngesikhathi uShenge ethula ngo-2022. Lawo mawodi ward 23 kwaVilakazi no ward 6 kwaBhuki. Kuzothi ngoJuly siphinde siqhubeke no phase 2. So bese siqala ngalawo mali. Lakho-ke lo msebenzi omkhulu kangaka uzoba namathuba kulabo abangatohi. Lo msebenzi uzoqoshisa amathuba awu-30. Kuzoba khona-ke nalo esombiza ngokuthi uCLO. Kuzoba khona nabazosigadela umsebenzi lokho esithi ngama-security. Imali-ke ezoholwa sisuke simtshanela ukuthi iy'nkontrake zinganirobhi. Mase bengasaniholeli le mali esiyishola nisho ukuthi hhayi abasasiniki le mali enanithe bazosinika yona. Kulaba abantu abawu-30 abazoqashwa ngosuku bazobhala imali engama-R200. Bese kuthi ama-security wona azobhala imali engango-R240. Bese kuthi-ke uCLO yena uzobhala imali engango-250 ngelanga. Kulo msebenzi-ke esizowethula la siyaye sibuphoqe siphoqe usomkontraka ukuthi akaqashe osomkontraka abancane bendawo. Kodwa-ke la angisho uma ngithi abendawo bese ngicala ukuthi ngisho abakwa-ward 4 kungaba ngakwa-ward 4, kodwa sisho osomkontraka bendawo baseBaqulusini. Kuzoqashwa-ke osomkontraka bendawo abawu-10 abazohlomula kulo msebenzi. Siyacela-ke mphakathi ukuthi niwemukele lo msebenzi. Ngiyazi ukuthi mhlonishwa uSiyaya ngizokwethula iproject ehlekisayo. Ibalulekile kodwa abantu bayithathela phansi. Sizokwethula lo msebenzi kubantu abampofu
abahluphekayo. Kodwa izindlu zangasese idinga amanono, ngoba kunezindlu zangasese lapha ezigcweleyo, imigodi egcweleyo. Le migodi nzimase igcwaliswa ukuthi abantu bakithi abakakuqondi ukusetshenziswa kwalezi zindlu. Siyazi ukuthi indlu isebenzisa uwedwa. Manje ke once wawedwa wavaka eminyango, maningi amashazo owenzayo uma uwedwa uzivalele. Into yokuqala eniyenzayo uma uzongena kule ndlu kunezinto okufanele uyiqaphele. Zimbili nje asiziningi. Ngoba usuke wazi ukuthi uyokwenzani. Phatha phela noma bheka ukuthi uma usuqeda ukuyibinyabinya uzosesula ngani. Manje ke kuyenzeka umuntu angene seqinekile isikhathi singasekho ubona ukuthi kuyonakala manje. Angeneke ngaphakathi ayibinye mayiseqeda ukuyibinya ebese ekhumbula ukuthi hawu angiyiphathanga into yokwesula, hawu insiza kusebenza zikho. Aqalazeka bese yabona ukuthi uqalekile, bese sebenzisa isandla. Athi mayisesebenzisile isandla bese kuyamnyanyisa lento esesandleni, abese vele sulelo bondi asithintithe isandla. Manje ke kufanele niqikelele emphakathi. Kodwa abanye mhlonishwa somlomo mamemela, abanye beza nazo izinsiza kodwa beza nezinsiza ezingamukelekile. Utheya eyibinya lapha, omunye usebenzisa ihleza, omunye asebenzisa amateka amadala, omunye asebenzisa itshe, omunye asebenzise iskipa noma impahla endala engasasebenzi ngoba siyalahla nje. Athi ke mayiseqedile ukuyibinya abese esebenzisa lezi zinto, noma omunye asebenzisa iphepha leli lendaba alifongozeke alisebenziseke bese phosa phakathi emgodini. Ngiyazi ukuthi sihlele ukuthi bayahleka nje, bacabanga ukuthi ngiyahlekisa, kodwa ngikhuluma into ebalekile ethi kuba nenkinga ethi umgodi uzoshesha ugcwale. Ngesikhathi umgodi usugcwele awusenayo indawo la uzolahla khona itshele ndaba. Noma ke sebefika sebezobika emkhandlwini ukuthi bacela sibatholele ikhemikhali ezoshisa itshele ndaba emgodini, uthola ukuthi ikhemikhali ayikwazi ukushisa itshe, uthola ikhemikhali ayikwazi ukushisa iskipa sakho. Uyasibona ukuthi lesi skipa sasisa jazz, ikhemikhali ayikwazi ukushisa ihleza, ikhemikhali ayikwazi ukushisa iphambasi. Manje leyo nto idala ukuthi umgodi ugcwale bese ungabusakwazi ukuqhubeka usebenzisa indlu yangasese. Ngawe siyabika kini mphathi ohloniphekile ukuthi uma nemukela lezi zindlu zangasese
qikelelani ukuthi nicosha insiza lezi othi mawuthela amanzi zincibilike, othi mawuza nechemical uyithele emgodini kushe konke lokho kuphakathi umgodi uqale phansi ukwazi ukusebenza. Kubalulekile ke lokho. Uma umphakathi waseBaqulusini nemukela uguquko noma nemukela izinto ezintsha, kufanele niqikelele ukuthi nina niyaguquka. Uma uzokwenza sengathi uphila izolo, uzoba nenkinga yokuthi into enhle izosheshe idlule kuwe. Ngakho ke ngizoniyala nina enizokumukela ama-toilet ukuba niwaphathe kahle nanokuwashanela nje. Ufice toilet kunobulembu, kunemiyane, sekumile utshani, kunesikhotha. Siyakhuthaza mphakathi zithandeni izinto zenu ngoba thina njengeZululand nisivotelele ukuba sininike insiza kube ngezenu. So ke nina iphatheka musa i-toilet ungaliphathi kahle ngokuthi ngeleZululand. Elakho liphathe kahle. Kodwa ke futhi siya nxusa ukuba nina abasebenzi enizobe nakhala ama-toilet hloniphani phela amakhaya, ngoba umnikazi womuzi ozosho ukuthi i-toilet izobekwa kuphi, awuyinqumeli. Kodwa ke kuya ngokuthi umuzi wakhe kanjani. Kodwa yekani lento yokubeka ama-toilet esangweni, ngoba nibanukisela abantu bengena nje, uthe ngena nje usedakiwe yiphunga le-toilet olakhe esangweni. Ningaphindeke nakho ama-toilet esangweni. Zonke izinto ezingacacile ibekwe emva kwezindlu. Hloniphani ke ikhaya lomuzi. Uma nizongena ngaphakathi nimba umgodi banini ngenhlonipho, ningatholakali senehla ninyuka egcekeni senikhalisa ama-radio senenza inomi kanjani, ngoba emzini womnumzane kuyakhuleka. Ngisho isigqoko nje siyethulwa uma ungena emzini womnumzane. Ngakho ke sinxusa lokho ukuba sibambisane, sihloniphane, kodwa sisebenze konke sikwenzayo kube ngumsebenzi omuhle ozokwenza ukuthi abantu ekupheleni kosuku babe nendlu yangasese enika isithunzi. Namhlanje ke sizoqinisekisa lelo themba njengoba sathi sethembeni. Namhlanje ke sizoqinisekisa ukuthi noma ngabe inkece incane kodwa kukhona esikwenzayo ukuba abantu bakithi babuyelwe isithunzi esifaneleyo. Uma intuthuko ingakafiki ngakini uyayikhale ukhulume izinto ezikhomba ukuthi ulimele enhlizweni, kanti iqiniso ukuthi uyeza neimali esenza ngazo zincane. Yenzani iZululand? Yini siyenzile? Uma umuntu ekubuza ungamphendula uthini? Uma kuthiwa qhathanisa uhulumeni omusa eZululand, umqhathanise namanye amaqembu ongawazi, ubani ongamkhipha phambili? Ukhona okwaziyo? Ngisafunda mina esikoleni
ufunda lapha eQhawe sekuthiwa kuseQhawe mina ngafunda sathiwa kuseThongwane. Sasibuzana sithi kuyini ukwazi? Kuyini ukwazi? Ukugqoka kahle, ngidle ibomvu, ngene emgwaqeni, ngingenalo ulwazi. Kuyini ukwazi? Ukuba isikhulumi, ngikhulume kakhulu kodwa ngikhuluma into engingayazi. Kuyini ukwazi? Namhlanje ke sizobika njengeZululand ukuthi ziningi izinto esesizenzile. Njoba ngibikile ukuthi umkhandlu waseZululand ukomasipala abahlanu lapha nje kwaNongoma koMbuzi. Njoba ngikhuluma nani nje lezi zinto engiyibala la zenzeka njoba ngikhuluma nje. Sethule iproject ka 54 million sifaka ompompi emakhaya emizini ewu570. Njoba ngikhuluma nje kufaka impompi emakhaya. Siphinde saya esikhuthwaneni kwaNongoma safaka impompi emakhaya imizi ewu150. Siphinde saya eNgamunde sifaka khona ireputation. Lapha eJozini Dam sine project enkulu la khona ngenxa yokuthi ngake ngabika mphakathi ukuthi la eZululand asinaso isizinda samanzi kakhulu ma wenyunga. Kodwa ke sathatha isinqumo njengomkhandlu weIFP owawuhola eZululand. Sathatha isinqumo sokuthi asilandene amanzi edanyini laseJozini. Kodwa sasazi kahle ukuthi kuzobiza imali enkulu. Kodwa sawalana. Sine project ke siyenzayo lapha eJozini. Ingxenye yedamu laseJozini ingaphansi kwaseZululand, ingaphansi kaWard 14 oPhongolo. Sithatheka amanzi lapho engxenyeni yasoPhongolo. Sine project enkulu esidle imali engango 1.1 billion. Amen. Njoba ngangishilo ukuthi njoba singenaso isizinda samanzi la sothatha khona amanzi, lokho kuzosithatha isikhathi ukuthi sicoshe amanzi emakhaya ngoba kufanele simthumelele amavaterkani noma simba amabhoholi. Kodwa masiwamba amabhoholi ebusika njoba sekuzoqala ubusika induna zenkosi awasezukuphuma amanzi amabhoholi. Injini lezi zizothi ziyaphehla zishaya umoya bese ziyafa busuthotha amanzi awasaphuma. Lokho ke kusibuyisela emva ngoba sithatha imali ebekufanele siqhubekele phambili ngayo kodwa sizethuka sesihlehla silungisa izinto ezonakele. Le project ke esisuse eJozini sifuna ingene ngomandlakazi inqamule kwaNongoma iZulundi izothatha nezingxenye zaseBaqulusini ngoba iphupho lethu sifuna wonke umuntu avule impompi endlini hayi egcekeni endlini. Ukulanda amanzi eJozini sesihambe ibanga elingango 30 kilometers sisuka edanyini eJozini sizongena kwaMandlakazi. Sifaka ipayipi elingangami ngimile ngoba senzela ukuthi ingabibikho lento yokuthi imizi simnengi ngakho sekufanele siyishintshe iproject ngoba ngo2011 sayenza iproject sithatha amanzi kodwa sasothatha edanyini eseduzane kwaseJozini sacela komunye umlungu olima imoba lapha oPhongolo lokuthiwa uSenegal amanzi ke besiwadonsa kuye siwakhuphula ke kodwa ipayipi belilincane
uma ebona ukuthi sekungena ubusika ukunisela imoba zakhe ubona ukuthi amanzi ayancipha wayivela sitshena athi hayi angisezukunika amanzi awavale kuze kuthi mayidamu seligcwele sekusehlobo abuye ayibinye ngathi hayi seningawathathaka amanzi bathukutheleka abantu bathi ngibuyeni isinika amanzi ngibuyeni ngasiniki kodwa sazama ukuchaza ukuthi sibhekene nayiphi inkinga kodwa ke sithatha isinqumo sokuyiyeka leyo nto sawalanda ngqo amanzi sakhe ithangwe elikhulu eJozini esothatha amanzi edanyini siwafaka eJozini ethangweni siwasuse ethangweni siwasekwelinye ithangwe la esizofika siwahlanze khona siwakline siwafaka amakhemikhali bese siyawathatha la sehlanziwe siphinde siwasekwelinye ithangwe bese siyaqala ke lapho siyawehlukanisa ke manje sesiwasemakhaya ukuze abantu bathola amanzi acocekileyo umsebenzi omkhulu ngesenzo ngenxa ukuthi iZululand sesitayeleni ake ngitshele anenzange iphutha ngokuvotela iIFP eZulu into ofuna siyilungise yilabo abangayivotelanga ukuthi uzani nawe nje ke uma ungayivotelanga khuluma nenhliziyo yakho ukuthi ayingenzi iphutha ngoNovember ngizolungisa yini ngisho njalo laphana sinephampu ehlakanipheka bewuclever le phampu siyithola ezweni lase-Iran hayi la ayikho la noma ngaya koGoli ngeke ngiyithole le phampu ihlakanipheka sihlushwa ngamaphampu lapha koLundi kokhambi makunizulu agcwala amanzi emfuleni iyemuka iphambi bese kuthi la besibeke khona kugcwala udaka njalo makade kunizulu abantu bayasokola bangawathola amanzi mhlawumbe isikhathi esingangenyanga kusaklinwa yonke le ndawo emoshwe udaka kusaqodiwe kusayothengwa enye iphambo ngoba leneke yemukile asiyazi noma isothukela la ekhona manje kodwa ukuhlakani beadministration yethu yaseZululand ngihlonishwa umeya sihambe sayothola iphambo ehlakaniphe kabi uma ibona ukuthi amanzi ayancipha iyehla nawo amanzi uma ibona ukuthi umfula uyagcwala iyaphakama iye phezulu ayikho ndawo ke leyo phambo niyabona ukuthi anenzanga iphutha ngoba kukhona mhlonishwa somlomo abaqoti lapha bagana insizwa kodwa bayayisola manje bathi ayi ngithi ngigana insizwa kanti uzavolo nje kodwa thina njengohulumeni waseZululand oholwa iIFP abantu baseZululand namanje basayincoma bathasenzanga iphutha uphikisene bakungukuthi nginamanga shonini phethe nginamanga makungukuthi nginamanga akasukuma amela bese ngiyemphendula ngithi yinja le ayikhonkothe ngapha ngizamela ngomhla ka-25 February abantu bakwa-Ward 17 ngo-21 November ngo-2021 November bavotela i-NFP kwathi ngo-2022 khona kwa-Ward 17 ngoba ikhansela lashona balidubula kwathi ngo-2022 bavotela i-NFP bangazithi
ngomhla ka-25 February bathi abantu baka-17 senze iphutha kwakufanele ngabe sivotela inkatha. Awubheka inkatha yenzayo bavotela inkatha. Mina ngisho lokho ngisupport istatement lesade ngisisho. Kwathi kwa Ward 7 babevotela i-NFP. Ngomhla ka-18 bathi abantu noma nisenze iphutha kwafa sivotela inkatha. Kwathi kwa Ward 20 bathi abantu senze iphutha kwafanele sivotela inkatha. Kwa Ward 12 ngo-2021 ngoNovember babevotela i-ANC. Kwathi ngo-2023 kune-by-election bavotela i-ANC. Kodwa bese beyacabanga bathi hayi man, yini silokhu senza iphutha? Bathi ayisenze iphutha. Kwasekuthi ngomhla ka-18 March bavotela i-IFP. Ubani ophika lokho akasukume Phelezini. Ukutheleza kasile ikhansela lama-12 uyikhansela lani? Uyikhansela lani? Kusho ukuthi umuntu owavotela inkatha akazisoli usayingcoma namanje uyixawula yena. Kusho ukuthi umuntu ongayivotelanga